Sanibonani Mzansi, igama lami Xolani Khumalo, under iXolani Khumalo Foundation. Sivumelana nomphakathi ukuthi exercise ama rights wawo ngoba awumthetho sisekelo ukuthi makunama frustrations esingekho happy ngawo, sifuna ukufaka i-pressure ku government, we must exercise our right, siproteste, sikwazi ukuthi uvo lwethu lizwakale. Kodwa-ke kusasa umhla ka-30, ngiyazi kunabantu abagcwele amanyomfonyomfo abafuna ukwenza izinto ezi-wrong. As a foundation, we are saying bonke abantu abazimushisele ukuphula ama-properties wabantu, ukulutha, ukushaya abantu, ukuhlukumeza abantu kuma-private properties wabo, amaphoyisa akhona will get arrested, and if bangakutholi, thina sikwazi, we'll make sure that you are found. Asifuni abantu abazoyenza izinto ezi-wrong, asifuni abantu abazothatha i-advantage ngama-frustrations wethu siyi-country, ukuthi sifuna abanye bahambe babuyele emakhaya kubo, ukuthi iphaza mazibuyele back ebantwini bethu, ukuthi labafundisi laba abavula amasonto ngapha mbumbulu abadlisa abantu bethu amadumu namagundwane babuyele bayodlisa abantu bakubo amagundwane, babuyele emakubo. Asifuni abantu bathathe advantage yama-frustrations wethu. So si-foundation siyanxusa, sithi uma uzazi ukuthi unengqondo engcolile, sakuthola, we will make sure that amaphoyisa adila ngawo. Amaphoyisa azowenza umsebenzi wawo. Cela sihlonipheni ingalo yomthetho. Ofuna ukuprotesta, they have a right, futhi I promote it. They have a right to protest or do a walkabout, baziphathele iflag labo, bathi mina ngiwala, silwela into yala, asingayenzini izinto ezi-wrong. The reason why abantu bangaphandle basuka le bazohlala la is because of bayabona ukuthi singabantu abanokuthula. So let's keep our flag high and make sure that we keep South Africa safe.